Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Isexwayiso kubashayeli ku-N3. Sikhulu isikhalo ngamasimu asengamahlanga. Kanti bangenele isiteleka onogada emkhanyakude. Nina bendlovena amandla indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ngqongqoshe umnyango wezokuthutha kuzwelonke uBarbara Chris ukhipheke isexwayiso esiqinile kubashayeli bezimoto wathi umgwaqo onguthela waye ku-N3 uqashwe ngamakhamera. Ngakho-ke izephula-mthetho izokhalelwa ngamasongo kasigonyela. Ngqongqoshe kuChris usho kanjena-ke ivulwe ngokusemthethweni ingxenye esiyiphothuliwe ebikade ilungiswa eCamperdown eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Kuxwayisa abashayeli bezimoto ukuba bangajahi ngenxa yokunwetshwa komgwaqo onguthela wayeka u-N3 ngoba bazohlaliswa kanye baboshwe. Lokhu kuvezwe ngongqongqoshe wezokuthutha kuzwelonke uBarbara Chris ngesikhathi evula engxenye yomgwaqo esiphothuliwe eCamperdown. Uthi imizila mine indawo zombili zalomgwaqo. Let me give a word of warning. This entire road is covered by cameras, and these cameras can do the average speed over distance. So you may think that no one is watching you. I'm sorry to say there's going to be a nasty email on its way to you, because we will be measuring how long it takes you to travel a distance, and if you are exceeding the average speed, you're going to get a nasty email. Myself and the MEC don't mind about that because we need money. This road costs a lot of money. UChris uthi ojantshi bayalungiswa kepha amaloli angeke aphele emgwaqeni okwabo ukulungisa imigwaqo ukuze iphephe. We are also upgrading the Transnet infrastructure so that some of our freight should go back onto rail. But there will always be trucking. And trucking is very significant because it has an important role to play in first mile and last mile. And obviously, in this particular situation, we have the early stages of the development of an inland port here. So obviously we're going to see increased number of heavy vehicles on this stretch of the road. What we've got to be able to ensure is that these vehicles can travel efficiently. We've also got to make sure that other road users are safe. Ephawula ngodaba lwemali yokuvuselelwa kwezincwadi zokushayela uthi umshini uwodwa ngakho abashayeli abavuselele kusenesikhathi. Remember, when you apply for a driving license or you apply for a temporary license, you have to pay. If you reach the end of the 6-month period because of the backlog that we have caused as a result of the complexities that surround the procurement of a new card, then we can't be charging you twice. This was something that was communicated by the Acting Director General to all provinces on the 23rd of June this year. What we understand is that there's been uneven implementation. I think we're trying to correct that. We're very grateful to the media that they tell us when directives we have issued are not being appropriately implemented. Izindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseCamperdown. Umnyango wezolimo KwaZulu-Natal uthi ukhathazekile ngobuningi bezindawo ezidluliselwe kwabanye abalimi kepha igcina zingawenzi ngendlela umsebenzi nokuholela ekutheni-ke kwehla izinga lemikhiqizo. Ngakho-ke bazoqinisekisa ukuthi babeseka ngandlela zonke abalimi abahlomule ohlelweni lokwedluliselwa kwey'ndawo zokusebenza. Lokhu ekudalelwe ungqongqoshe walo mnyango uThembeni kaMadlopha-Mthethwa ngesikhathi iminyango emithathu kahulumeni isayinda-ke isivumelwano sokuthi izosebenzisana. Umnyango wezolimo kanye nokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal ihlomule ngemhlaba kowezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda. Lokhu uchazwe njengengqayizivele yethuba elizosiza njengoba abalimi bebhekene nenkinga yokushoda komhlaba. Siyashoda ngeendawo kakhulu. Uma ngabe ke sesithola le indawo sizokwazi ukunikeza abantu abafuna ukusebenza umhlaba kodwa sibhekisisa ukuthi mabe usebenza one baya create ama-job opportunities abantu bayakhiqiza futhi umkhiqizo wanele njengoba sibona ukuthi iSouth Africa noma iKZN imikhiqizo wehlile kuney'ndawo ey'ningi eziclaimiwe
sakhipha abantu akade beyilima sase sigcina singasawenzi umsebenzi esifuna siwenze ngakho ke siumnyango sizokwenza isiqinisekiso sokuthi siyabasupporta siyabanika umhlaba kodwa nabo bazosiqinisekisa ukuthi bayawa create amathuba emsebenzi bayayikhuphula umnotho wendawo yethu. 11 isiyonke imhlaba enikezelwe kwabezolimo kanye nemboni kwezokuthuthukiswa komnotho. Eminye yalemhlaba kuveleke ukuthi isenkosi langalibalele isendumeni kanye nasenquthu. Kuveleke ukuthi iziningi izindawo ezisezandleni zabantu abangafanele lo mnyango obhekene nengwadla yokuzibisela kuwo. The 357 illegally occupied properties, most of these are houses. A lot of them are in Ulundi. It's the old government houses from the Ulundi government that we've inherited. And some of them are around eThekwini, Hammersdale and other places. Now that we know where they are, as the media will well know, getting an illegal occupier out of a house is not as easy as just snapping your fingers and people move. There's processes that need to be followed, court process that needs to be followed, and we have already instituted in many of these properties those processes. We've already successfully evicted quite a few people out of houses in the eThekwini area. But in Ulundi, we face a big difficulty that our officials were actually threatened by firearms when they go there to do so. Abezokuthuthukiswa komnotho bathi ke bazolweseka ngalezi indlela lolu hlelo. 3 environmental oversight, ensuring that development is sustainable and aligned with the province's green economy goals. And 4thly, to ensure that market access facilitation, linking our rural producers and enterprises to local, national and international value chains are achieved. Khona manjalo ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi udaluleke ukuthi bamise ukusebenza kwenkampani ebiyakha isibhedlela enkonjeni Olundi. People came and tried to disrupt our site and try and force us to take this contractor back on site through ways that is illegal. I want to make it very, very clear. And as we did when we had to face the construction mafia, and as we had to do when we faced anybody else, the Department of Public Works and Infrastructure and the Government of Provincial Unity does not allow lawlessness, and we will not stand back, be forced to, or intimidated in any way. If anyone wants to come and take over our sites using illegal means or violence, they will face the full might of the law. We've already instituted meetings with SAPS, and we will act against anyone that wants to stop us from delivering a quality hospital to the people of Ulundi. Ezindabeni zeWAN KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Bangenela isiteleko nogada benkampani Mhlongo Security eqapha ukuphepha endaweni yokuphehla amanzi eMtubatuba River Pump ngaphansi kamasipala wesifunda uMkhanyakude enyakatho kwaZulu Natal. Laba bathi bangenela ke enyangeni yesithathu manje bangayiholi kwimiholo yabo ngaphandle kwezathu ezicacile ukuthi ke kungani bengaholeliwe. Labasebenzi bathi lena ke yona ndlela yokutshengisa ukuthi abaneme ngendlela komqashi akabaphethe ngayo. Laba bathi ke ukungaholi kwabo sekumosheke izinto eziningi njengoba bekhokhela izindawo zokuhlala nokunye okuningi okudinga imali. Sinenyanga ezimbili singenela kweyesithathu. So njengoba singenela kweyesithathu sinenkingi yokuthi asazi ukuthi sizorenta ngane endlini zethu, singazi ukuthi sizorenta ngane endlini zethu. Khona amalokhuza ama funeral cover ethu adecline abanye bethu bayidlela amaphilisi so abanayo ngisho imali yokuthi badle bese bephuza lawo maphilisi ngoba asidla amatshe asizona intswembe ila nje besifisa ukuthi silekeleleke khona. Ngingumuntu wesifazane ngizibona sengumama oyisahluleki einganeni zami emndenini wami angisawusupporting ngendlela efanele. Labasebenzi baveza ukuthi ke kuningi ongahambi kahle kule nkampani njengoba kwama-uniform okusebenza bengenawo. Sekuyinyanga eziningi impela singaholi omastende sihlala emqashweni asirenti asidli kuyimanje nje endlini anginako ngisho ngizofike ngikudle so kuko konke lokho umoya wami awukho kahle. Umsebenzi siyawuthanda kakhulu sokukhathalele kodwa manje thina kufana neze kubo ngoba ngisho wonke ama-post akhe kunjengamanje
avaliwe kune shutdown. Ngiyani ngesimo sokuthi sifuna ukuthi nathi sikwazi ukuthi besicabangele. Bathi-ke sebezame kaningi bezama ukukhulumisana nomqashi kodwa ke kungenzeki njengoba ke ubebashaya indiva laba banxuse komasipala eMkhanyakude ukuba ke ungenelele. Mina ke ngicabanga ukuthi sengenza unyaka wokuqala ngingaphansi kwecompany. Kodwa akukho ukuthi ngisho i-uniform awunikezwe i-uniform unikezwa i-shirt nesigqoko sakhona. Bese bethe okunye zizamele wena. Bese siyaxakeka ukuthi inkampani enjani engakwazi ukunakekela abasebenzi beprovide ngani nge-uniform and to ihluleke nakuma salaries ingakwazi ukukhipha imali ngendlela. Ngoba nawo uMkhanyakude uyasibukelela. Awukwazi ukukhuluma nomuntu amqashile kanti fa ngabe ukwazi ukuthi akhulume nalomuntu amqashile ukhipha ummeli uhambise ukuthi no wena awusaligcina usiko noma awusayigcina imithetho ebesikunike yona. Manje usikhombisa ukuthi wena kusho ukuthi awunamandla umuntu onamandla ilo muntu lo okuyena oqashiwe. Besicela ke nje ukuthi lokhu nawo mawukuthi uyezwa usilekelele ukhulume nalomuntu umkhipha okungcono mawuthi ufisa ukumkhipha ufake omunye umuntu ozokwazi ukuthi amelane nabasebenzi. Imizamo yokuthola umasipala uMkhanyakude ayibanga ngempumelelo njengoba ke kuze kwashaya isikhathi sokuthi udaba silifake emoyeni bengatholakali. Esidabeni ze1 KZN TV ngengosamkeliswe Nqulunga ngisemkhanyakude. Ngqongqoshe umnyango wamaphoyisa osahlaba ikhefu senzo umchunu uyakuphika kobufakazi bwakhomishana wamaphoyisa kuzolonke uJenene ufane Masemula nosifundazwe kwaZulu-Natal uJenene uNhlanhla Mkhwanazi bokuthi wahlakaza uphiko lwamaphoyisa olwabelo phenya ngokusoconga kosopolitiki ngoba nakhe sebenzisana neGila Mkhube eyishushumbisa idakamizwa. Umfokanyawo Zeke usho kanjena ke vele kihlandla lesine namuhla eParliament ezophendula imibuzo yamalungu eParliament elikhethekile. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSamisi usenzo umchunu bevele ihlandla lesine phambi kwamalungu ekomiti esikhashana eParliament lapho ephekwa khona ngembuzo ngesikhathi ephendula kumbuzo welunga lekomiti uDarren James ngokuhlakaza kwakhe uhlaka lwamaphoyisa olwabeke liphenya ngokubulwa kosopolitiki nokusola ukuthi ke wabeke evikela isigila Mkhuba ezabe ishushumbisa idakamizwa ubeke kanje. Both General Masemula and Mkhwanazi testified that you disbanded the PKTT under the mistaken belief that it was the unit investigating drug cartels in Gauteng. Are you aware of that? No, I deny that very strongly. But are you aware that this is what they testified? I'm aware of what they were saying, and I deny it very, very strongly. Why ultimately they would say that? It's something that I'm still quite baffled about, that I'm associated with drug cartels. Now, I'm saying in this room, there's no drug cartel that I'm linked to. There's none. And I've never acted in support, directly or indirectly, of any drug cartel in South Africa. It has never happened. Umchunu uvumile ukuthi uyamazi usomabhizinisi uBrown Mokgotsi kodwa akamazi uKurt Matlala. Minister, are you aware that Brown Mokgotsi is linked to Kurt Matlala? In terms of what is coming out now with in the Madanga Commission, it does look like they are quite close to each other, something that I've never been aware of all the time about Brown Mokgotsi. It's something that it's just emerging The now. very Brown Mokgotsi that has been sending you messages that you said is a crafty character, that you have been receiving messages from him, and you said that sometimes this guy actually makes no sense. So that tells us that there's a pattern of communication. So you earlier on said that you are not linked to any drug cartels directly or indirectly. Based on the fact that you have Brown Mokgotsi linked to a drug cartel and in communication with you, what do you make of that? Well, I'm saying that I do know Brown Mokgotsi, and I have spoken to him, and we have met on occasions.
Now, I wasn't aware of any other person he links up with in his own time. Asithi ishelele itolo nena besilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Isexwayiso kubashayeli ku-N3. Sikhulu isikhalo ngamasimu asengamahlanga. Kanti bangenele isiteleka onogada emkhanyakude. Umasipala waseThekwini KwaZulu-Natal uthi uzimisela ukwenza kumnotho olinganisela ngaphezulu kwa-300 million wamarandi ngomkhakha wezokuvakasha njengoba kubheka esikhathini sokuphela konyaka. Lokhu kuvele kwingxoxo ekhethekile nohlalo wekomiti lezokuvakasha nokuthuthukisa umnotho kuwonakele umkhandlu uThembi Ntuli. Le ngxoxo nosihlalo izimva kokuthi lo mkhandlu ubusanda kwethula ngokusemthethweni isikhathi sokungena kwehlobo. So umasipala weThekwini emasontweni adlule bekade silontsha i-summer season. La suke sithi khona sicela ama-visitor amasondele eThekwini. We are expecting abantu abango-1.3 million abazofika in our city, and mabefika labantu silindele kubona ukuthi bakwazi ukuthi benze imali engango 845 million from iGDP. Nabantu abazoqashwa lapho babe u-15,000 ama-job azobe khona azobe createwa i-tourism during this time. Angisho ukuthi ke njenganeTheku siyazi ukuthi sidolopha eliwu-60% rural, but at the same time bese liba ne-urban. Most of the time besenza into yesummer season siyenze within iTheku. Manizokhumbula kahle ngonyaka odlule sigcine sinyuka siye eMgababa endaweni e-rural kodwa engasolwandle. This time around sisukile saya endaweni yakaCimba isithumba valley ephansi kwe-Thousand Hills. Isizathu ebesidala senze lokho sifuna abantu babone ukuthi leThekwini ngaphakathi ziningi indawo ezikhona ongathi mawufika leThekwini ungezi kobhuda kuphela ukwazi ukufika nakuzona, ufike kuzona ukwazi ukuthi uspende your time ufunde okuthile ngokweTheku uyijabulise nabantu osukuhamba nabo losikhathi. Osihlalo uthi umkhandlu sozamile ukulungisa ingqalasizinda ebinezinkinga okubala phakathi imigwaqo, amanzi kanye nokunye. Zonke lekhathi ubuwazi eThekwini ihlale ekhala ukuthi ngingcolile. For the past 6 months uyabona siyenza ukuthi iyatshengisa ukuthi we are taking a particular direction in terms of cleaning iTheku, but at the same time in terms of water ikhona ama mitigation esiwenzayo, and every Friday noma every ESCOM meeting ehlala on Tuesday we are getting a report ne-update ukuthi nazi into ekhona ezamane nengqinamba ekhona nendlela esi-unlocka ngayo going forward. Akekho umuntu ozoba nenkinga yengqalasizinda, akekho umuntu ozoba nenkinga yokuzithola esendaweni engekho right ngwaseThekwini. Into zakhona zonke zimngomuma, amahotela bawalungisile, asesibone sanele umuntu mefika la afika akwazi ukuhlala aphumule ngokwanele. Kanti kwezokuphepha uthi izobe iqinile kakhulu kulesi sikhathi kuze kushaye isikhathi samaholide. I-Metropolis yethu ihlangane ne-SAPS, ihlangane nama-security agents, benza isiqiniseko sokuthi bayakulungiselela ukuthi wonke ama-visitor ethu azoza ngaphakathi eThekwini azobe phephile. Ngaphezu kwaloko ama-CCTV cameras alungisiwe, ama-dash cameras azobe ekhona kanye nama-body cameras ukwenza isiqiniseko sokuthi yonke into eyenzekayo siyakwazi usheshe siyibone, sheshe siresponde kuyona ngokwamaphoyisa. Kodwa more than lokho sifuna ukusho ukuthi bonke abantu abazobezela eThekwini ngale kwama-security agents nelokhuza kukhona nabantu esibathathile leThekwini ngaphakathi, ama-UIP abanye babo bala ngaphakathi kubabheke abantu bebehamba ngaphakathi endaweni edolobheni. Kodwa abakhosibisi wezindaba ze1KZN TV ku-channel 261 ngiseThekwini. Ukushumela ivangeli lokufuna ukwamukelwa, ukuhlonishwa nokungacwaswa ngenxa yempilo abayiphilayo izona-ke izinto ebeyiseqhulwini kwemashike ebiyiholwa kusomlomo eshamthetho saKwaZulu-Natal uNontembeko Boyce nophinda phathi ihhovisi le-ANC ngaphansi kwesifunda uku. Okhulumela i-ANC Youth League uKuzwelonkosi Makhanyase uthi inhloso yale masho kulwa-ke ney'nkinga ey'bhekene nabantu abathandana nobulili obufana nobabo okwenza bezibone bengamukelekile emphakathini. Abehhovisi le-ANC ngaphansi kwesifunda ukubamashe bahambisa uhlu lwezikhalo zabo emaphoyiseni nakusomlomo womasipala iRenkonyeni.
Sizosupporta le program eyenziwe iPCO yala eRenkonyeni ehedwa umhlonishwa uMam Nontembeko Boys. Besizo hand over ke imemorandum kumasipala uSpeaker ubabugumbi waseRenkonyeni uyamkele namaphoyisa nomphathi wamaphoyisa wala uku district yonke bekhona naye ezoyamkela le memorandum ebesiletha. Sisho njalo ke ukuthi akulungile ukucwaswa kwabantu ngenxa yempilo abakhetha ukuyiphila. Noma ngathi umuntu uyigay noma uyilesbian lokho kuyilungelo lakhe lokuphila kanjalo. Sizogqugquzela ke ukuthi nasemakhaya siqala nje emakhaya esizenze khona abazali abavikela ingane zabo bazithande bangafuni futhi ukuziphoqa ukuthi abaphile indlela ethile as long as ingane iziphethe kahle esikoleni ilandele imithetho yasekhaya. Okunye okungale ukuthi yona ikhetha AP sexual orientation lokho kumele sihloniphe ngoba lapho sesikhuluma ngamalungelo abantu eSouth Africa kune constitution kunama bill of rights. Wonke umuntu ke imabe sephila nje waqala waphuma esiswini sika mama waphila waphefumula ayaqala amalungelo akho ngalelo langa. Ngakho ke kumele ahlonishwe, kumele abantu bevikelwe bebonke kodwa kubaleke ngakho konke ukuthi aspread nje uthando nobumbane emphakathini. Omunye wabagqugquzeli bale march uthi bahlose kakhulu ukufundisa imphakathi ngabantu abathandana nobulili obufana nobabo. Ukuthi nje okokuqala amaphoyisa ala edistrictini yoku afundiseke ngoba ngesinye isikhathi umuntu uyayuthi wenza kabi kanti ulwazi. So funeke sisebenze ndawonye ukuze sikwazi ukuthi nathi sibacathulise ngolwazi bafundiseke. Bese kuba yiloko kwesibili ukuthi njengoba bezobe sebenolwazi bakwazi ke manje ukuthi bawa attend ama case bawasukumele ngempela ngoba iLGBTQIA+ i community ethi ayihlukumezeke i-vulnerability yakhona inkulu kakhulu. So kuzothi ke lokho mase kugcwalisekile kukhaveke naloku kwesithathu okuwukuthi kungabi inhlekisa ingasali lenga kanjalo icase kube khona la ienda khona kuthi mina kade ngiyobika icala lami ngenaliseke ngoba nami nginamalungelo ngiseningizimu Afrika. Bese kuzothi ke okugcina siphilisane kube nebalance yokuthi sonke singabantu ngoba nawo amaphoyisa athi mesesuka lapha estation eze emphakathini sabantu. Kanti amaphoyisa nomasipala waseRenkonyeni bathi bayakuzwa ukukhala kwabahleli bemashi. We acknowledge the receipt of the memorandum that was handed over. We also acknowledge that there's equal rights for everybody with regard to safety, security, dignity and respect. And we will make sure that our stations, we have 16 stations in the Ugu district, that all those stations are fully aware of the requirements that's been set down by the Constitution. I can commit before the end of October, we will call a meeting with the Ugu office and we will then sit down. Mesikhuluma iqiniso uyayuthinteke mewubona khona ukucwaswa kwabantu noma ngabe ingandlelane noma abantu bangabuphi ubulili thina siRenkonyeni umasipala into esingasoze sayigqugquzela leyo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseShepstone. Umsunguli wenhlangano engenza inzuzo ilwa ngomuso community development uSinenhlanhla Madela uthi indawo yakamlaba village yaseHammersdale kwaZulu Natal idume kabe ngobugebengu nangezinto ezimbi ngakho ke basemkhankasweni okulwisana nalokhu ngokuthi baqoqe intsha bayifundisa amakhono ahlukene ukuze iqhelelane nokwenza izinto ezingalungile. uMadela ubekhuluma kanjena ngesikhathi benomcimbi wamakhono ahlukene kule ndawo. Ukulwa ke nesihlava sokubulawa kwabantu, ukusetshenziswa kwesidakamizwa, ubugebengu nokunye, inhlangano yomphakathi esiza abantu abasha ihlanganiseke intsha emcimbini wamakhono ngenhloso ukubagqugquzela ukuba ke bengazibandakanyi nezinto ezimbi. Indawo esikuyona kakhulukazi njengoba sise eHammersdale eMlaba village. Indawo esikuyona ngiyacabanga ukuthi isiyaziwa kakhulu isidume kakhulu ngendlela indawo enobugebengu ngakhona. Kuyabulawa abantu bayangenelwa ezindlini kwenzakala yonke into engalungile. Yonke into ongahle icabange embi engeke futhi ibe nalo ikusasa kubantwana iyatholakala la eMlaba village. Inhloso yeorganization ilwa ngomuso ukuthi ivuse isizwe itshengisa ukuthi okuhle kukhona kuyavela khona eMlaba village kuyo le ndawo le la ibukeleka khona phansi abantu sebesaba ngisho nokuza kuyona. Umphakathi uthi lokho kwenziwa ke ilenhlangano kubantwana babo bakujabulela ke njengoba bezothola ithuba noba chithe isikhathi esiningi benza okuhle. Kule event eyenzekalayo sijabula kakhulu masibona umphakathi wethu ukwenza izinto ezinhle ngoba uMlaba village waziwa kakhulu ngezinto ezimbi.
ukhulunywa ngokhabado abantu babanjwe inkunzi and yonke lento enziwa abafana abancane nengane ezincane. Kodwa manje masibona kuzinto ezinje zenziwa umphakathi wonke ngoba umphakathi wethu bakhona abadala bakhona abancane aba-attendile i-event, so sinethemba lokuthi kuzoba khona umahluko, izinto zihambe kahle kumphakathi wethu. Abazali siwumphakathi weleMlaba Village asive si-happy ngenxa yokuthi njengoba zenza nje kule event ingane thina sijabuliswa ukuthi ziyaqoqeka zama-teenager azokhula eqoqekile nje. Kuningi sikubonayo enganeni zethu zamantombazane okwenzakalayo and nathi sabanye abazali abanye bethu siyafisa ukuthi nezingane zethu ezinye zazo sibone isibonele kulezi ngane lezi ezenza lento eziyenza namhlanje. Intshe biyingxenye lomcimbi ithi ke kuningi abakufundayo ngempilo nangokuziphatha kuyo lenhlangano. Usinenhlanhla Precious Madela usifundisa ukuthi masiziqoqe sizithande singahambe singena kwama social issues. Usifundisa ukuthi masizithande silandele amasiko ethu singazibukeli phansi. Ngingabiza ezinye izingane ukuba zizosijoyina ngoba ingane lesikhathi samanje ziyampampa ziyantanta zenza izibhemidakamizwa. Ngingacela ukuba zijoyine iqembu lothi ilwa ngomuso. Ngiyabonga. Le nhlangano ke selokhu yasungulwa ngonyaka 2002 kodwa ke isentula uxhaso. So i-organization yethu iyalidinga usizo kakhulu. Okokuqala nje asinayo indawo la sirehezela khona. Sirehezela egcekeni. Uma kuyikuthi izulu liyanetha noma lishisa kakhulu, asikwazi ukuthi singene siqhubeke senze umsebenzi wethu ngenxa ukuthi asinayo ishelter. Nanso into esibambile kakhulu. Siyacela ukuthi uma kukhona bangahle basisize basilekelele. Nkosi yami singakujabulela lokho kakhulu. Stabeni ze1 KZN TV nguSamgeliswe Ngqolunga Richards Bay. Asiphinde sithi ishelele etoreni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Isexwayiso kubashayeli ku-N3. Sikhulu isikhalo ngamasimu asengamahlanga. Kanti bangenele isiteleka onogada emkhanyakude. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.39 kuyidola laseMelika bengu-23.17 kuponda yaseBrithani bengu-20.18 ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ingu-$4,137.89 ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$61.32 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu iSentelo iLupopo yase-Democratic Republic of Congo DRC uGuy Bukasa uthi usenalo itulo lokuqinisekisa ukuthi indlela e-Orlando Pirates kwi-Champions League isifike emaphethelweni. uBukasa ukusho lokho kulandela ukunenebula kwezakhe Pirates ngamagoli amathathu keqandeni komlenze wokuqala wemidlalo yokuhlungela ukungena kuyamaqoqa nomqhudelana ngempelasonto edlule eLumbumbashi. iPirates kimelo ke ukunqoba ngamagoli ke-4 eqandeni komlenze wesibili ngomgqibelo ngehora lesithathu kentambama e-Orlando Stadium eSoweto eGoli. Kwabaningi iPirates sifike ekugcineni kodwa ke bakhona nabasathembele kuyona bezeseka ngokuthi ishawa eLumbumbashi nje ifike khona ingayazi induku emidlalweni ebalelwa kweli-10 ngokwehlukahlukana kwemqhudelwano. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakampondo zamile njeni ukube zamile enkomeni esasokwakha amagudu okubhemela kwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile